phakathi. Ngisho phela wakhanya. Yezwa bazalwane. Bazalelelani. Angithi khona abantu abambulelekela umusa. Besifazane. Sebesemzini abantu. Angithi yakwazi lokho. Ngoba manje angikakhuluma lelo hlobo. Ngisakhuluma ngalolo lumbulekelo umusa lisela phansi. Amen. Yaka. Kwamele umuntu wesifazane ngowahlelo likaNkulunkulu okholwayo agane umuntu wesilisa naye okholwayo. Okholwa futhi njengaye. Amen. Yingakho lalela bazalwane. Yingakho uma ufunda iBhayibheli lakho ngoba ngikhuluma ngeBhayibheli. Amen. Lithi uKristu uyinhloko yebandla. Ngiyavuma ngisho njalo. Bese lithi inhloko yendoda uKristu. Elo ingane yami bazalwane ngimbamba nje sekhaya. Angimphuphisi. Bese lithi iBhayibheli inhloko yendoda uKristu. Amen. Angithi bazalwane kusho iBhayibheli lakho. Amen. Bese lithi inhloko yomfazi yibazalwane indoda. Angithi siyakwazi ukuseBhayibhelini. Indaba iqala la. Indoda inhloko yayo uKristu. Izoqala eqala yona ifunde ukuthobela inhloko. Yes. Haleluya. Nkosiyami iyayazi intobela. Izoqala inhloko uKristu ithotshelwe ile nhloko yomfazi. Bese kuthi yonke imithetho yenhloko uKristu iwele kule nhloko. Bese le nhloko isuka nemithetho eyithatha kuKristu izoyishayela